Zawashoma amabili nambili kuncwaba ntambama ngolesihlanu kumzansi wethu channel 163 izaba zethu kubona mamuhle nomthandayo akubingelele ngomukelele nakho umhlahlo simo sezulu kwelihlakhulu esilakhele asubheke mbuthi kanjani akusho nje egcola umlomo mbukeli sizobe sishisa ngempela engqele eziningi kwelihlakhulu esilakhele ngalokho lokho izobe nenkungu ekhasa phansi bakho lapha uAlexander Bhekamba nje Sofia lapha ko Springbok obheke nje mbukeli makho lapha ko Fred Zazobe lithela ke kulezo zindawo sama nje Sofia lapha ko George liyayithela mbukeli iphuma inhlavela ngamakho lapha East Standard sama nje Sofia lapha ko Crackdock obheke nje makho lapha kwa Zulu Natal izobe shishisela emafini mbukeli izulu kuso sonke isifundazwe obheke nje makho lapha eGauteng yashisa mbukeli izulu udaba ufana amakho lapha endaweni eZolipopo likhipha inhlanzi emanzini mbukeli izulu nina kusasa nanku umhlahlo simo sezulu ogcwele uma kwazi ifundazwe yabhethe manje lusuku lakho kusasa makho lapha Eastern Cape mbukeli zobeshisela emafini engcele eziningi ifundazweni obheke nje makho lapha eMthatha excessive wango 6 hamba kwalusuku amazokushisa kuye lapha u25 isandane yamazokushisa ekseni anguye u12 hamba kwalusuku akuye u22 obuke nje uthi manje lusuku lakho kusasa makho Free State mbukeli zobelishisa kuso sonke nje isifundazwe mbukeli obheke nje makho lapha ko Welcome ekseni sivango 8 hamba kwalusuku amazokushisa kuye lapha u22 Profoten sivango 4 ekseni hamba kwalusuku sobe imahla amazokushisa ngaye lapha u20 nyabhethi manje lusuku lakho kusasa makho lapha ku-SN Cape zobenibozile mbukeli izulu kuso sonke isifundazwe mahlaka amathuba ezivula engcele eziningi isifundazwe nobheke nje makho kwa George layithela mbukeli ekseni sivango ngaye lapha u9 hamba kwalusuku akuye u18 amazinga akho okushisa kulezo zindawo nyabhethi manje lusuku lakho kusasa makhona lapha Northern Cape mbukeli sobe lishisa izulu engcele eziningi kakhulukazi makho lapha koKurumane samanje Sofia koKimberley bese layithela makhona koKhavina samanje Sofia koSutherland obheke nje kunenkungu ekhasa phansi makho lapha koSpringbok Frederick layithela mbukeli izulu obheke nje uthi manje lusuku lakho kusasa makho lapha Northwest likhipha inkazi emanzini mbukeli izulu kuso sonke isifundazwe amazinga akho okushisa makho lapha koMoruleng sivango 7 ekseni hamba kwalusuku akuye lapha u24 obheke nje mbukeli uthi manje lusuku lakho kusasa makhona la eGauteng mankusho ogcwala umlomo mbothi lihle nje ngempela izulu kuso sonke isifundazwe liyashisa nje makho lapha koPitoli ekseni sivango 9 hamba kwalusuku mazokushisa kuye lapha u30 Bronkhortspruit ekseni sivango 9 hamba kwalusuku akuye lapha u28 amazinga akho okushisa kulezo zindawo okuwe nje uthi kanjani lusuku lakho kusasa makhona iLimpopo likhipha inhlanzi emanzini mbukeli izulu kuso sonke isifundazwe sizoqaphela uphuza amanzi mbukeli obheke nje amazinga akho okushisa makho lapha koMosini ekseni sivango 13 bese yashisa ngaye lapha u37 phakathi kwalo ilanga yabhethi manje lusuku lakho kusasa makhona eMpumalanga mbukeli lishisela emafini kuphina makhona koSikhukhuza ngaye lapha u11 ekseni hamba kwalusuku akuye u40 Sanathini ekseni sivango 2 hamba kwalusuku amazokushisa akuye u28 yabhethi manje lusuku lakho kusasa mbukeli makhona kwaZulu Natal lizobe limbozile libe lihle mbukeli izulu esifundazwe lishisela emafini ophongolo ngaye lapha u11 ekseni hamba kwalusuku akuye u32 eFreehead ekseni sivango 9 hamba kwalusuku akuye u29 ngithi kilini okay emakhaya kwasithela umusa.